Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For attending, thank you for love and support. I appreciate you. Gogo Skhotheni versus Umkhulu Khehlelezi or Dr. Khehlelezi. Ngibuza kulaba abagxeka uGogo Skhotheni njengamanje ukuthi nike nimnaye yini nomkhulu uKhehlelezi Inyanga Yodumo ukuthi wenza into efanayo, kodwa ngizwa abantu isikhathi esiningi mangifunda la ku social media bathi kwahamba umfundisi wodumo noma umprofeti wodumo wabuyela le ekhaya wasala ugogo wathatha intambo because uyinyanga ngalapha, uyadayisa ngalapha, uyashumayela, unesonto, wenza zonke izinto ngesikhathi esisodwa. Kodwa nomkhulu Khehlelezi noma udokotela uKhehlelezi wenza izinto ezifanyayo. Inyanga Yodumo unesonto nje, futhi ngathi isonto lakhe selikhulu, unama branches amaningi, because khona la ngiyake ngizwa khona engathi uvula i-branch eGauteng. Ngala ugogo siqala manje ukuthi ukwazi, because asazi siqala manje ukwazi ukuthi Sunday usuke ewumfundisi. Njengoba nigxeka niyazini wayisholo kodwa uGogo Skhotheni ngaleso sikhathi ade abane noGogo Maweni, wathi yena uGogo Maweni uyamjwayela ngoba ebona ukuthi nje uyisangoma esithandazayo. Hawu, kanti kusho yini ukuthi izangoma noma inyanga noma ogobela bengathandazi? Nikuthathelaphi lokho? Bayasho abantu bathi hayi ngeke akuhambisani ngoba manje usehamba zonke indawo, uthi uyathandaza uwumfundisi, ngapha futhi uyinyanga, uyisangoma, usomabhizinisi. Mayiseye kuba usomabhizinisi uzophila ngani? I-COVID le ngesikhathi ifika ivalela bonke abantu, yithi besibopha besihlalisa phansi. Akekho umuntu ongacabanganga ukuthi fanele kube khona nenye indlela yokwenza imali, fanele kube khona nenye indlela yokuphila. Ngoba mangaphinde kuqhamuka enye into efana ne-COVID nje ithi hlala phansi, uthola ukuthi ayikho enye imali obukazi ukuthi uyithola uyibeke, sizokwenza njani? Hayibo, abantu bayagxekana. Mina ngisho ukuthini, ngibuza ukuthi-ke manithi uGogo Skhotheni yena all over wenza zonke izinto, umkhulu-ke Inyanga Yodumo nje naye uya-DJ futhi phinde abe u-DJ. Uphinde abe u-DJ, umfundisi, uyinyanga, usomabhizinisi, u-DJ, angazi-ke okunye abayok-edaka abantu okunye ingakwazi. Manje uGogo Skhotheni yena nimnakile, hhayi ningadlali ngoGogo Skhotheni. Manijaja bajajeni bonke ngoba hlampe naye umkhulu nje uyayifisa i-reality show, naye efikele ney'nto zakhe ngoba noGogo Maweni noSkhotheni sebayenze yabo. Mina ngithi nje i-COVID ifike nesifundo sokuthi ungaphinde uthembe ukuthi imali uyithola la kuphela, ngoba kusengenzeka vele kuthiwe nje asihlale phansi singaphumi ey'ndlini. Masikhathi singaphumi ey'ndlini, nalowo msebenzi lowo uphele ngaleso sikhathi, naleyo khampani leyo ingasakwazi ukubuyela esimeni. Isifundo-ke esiphume nayo ngale COVID. So uma ubona ukuthi nabo gogo nomkhulu nabo bazama amanye amathuba, idla ushathaphu wena. Kodwa-ke ningavumi kudlalwe ngani. Lokho kokudlala ngani-ke angikupromothi ukuthi-ke akudlalwe ngani, kodwa leyo ukuthi ihlezi ugxeka nawe yenza icebo. Kodwa-ke yenza icebo, asivaleke le video la. Manijaja jajani bonke, ningakhethi. Hawu.